Kusukela liqalile leli cala bonke ofakazi bakusho bephindelela ukuthi babona umuntu owayenezimpithi ekhanda ama-dreadlocks ngosuku uSenzo abulawa ngalo. Uchwepheshe wokusebenza kwama-cellphones namhlanje uthe bakwazile ukuthola noma-ke ukudownloada izithombe ezase zisuliwe ku-cellphone yomsolwa owesithathu nezathathwa ngosuku uSenzo ashona ngalo. Kanti-ke kulezi thombe umsolwa uvela enezimpithi ekhanda. And to this photo as well, it's also clear that there is some dreadlocks with him. Kanti ngokwama-records akumakhalekhukhwini uKelly Khumalo waxhumana nomsolwa wokuqala uMoses Sibiya ngosuku okwabulawa ngalo uSenzo. The linkage does it start before the 26th of October this way or after the 26th of October? After the 26th of October. Uthi emva kosuku uSenzo eshonile kwashintshwa iSIM card kumakhalekhukhwini wakhe. Lokho ke nalento ebizwa iSIM swap okanye ukushintshwa ke kwelokhu njani ke kweSIM card kule phone eka Senzo emva kwesigameko. Kuvele ukuthi bonke abasolwa babe nakho ukuxhumana ngomakhalekhukhwini noKelly Khumalo ngaphandle komsolwa wesine. Icala lizoqhubeka ngomsombuluko.